Kristu waseNazaretha. Ngibingelela eBishop uBM Buthelezi, ngibingelela abefundisi bonke esinabo kule ndima. Angifisi ukuthi sali siphola. Baba umfundisi uMntambo usengenile, usekhulumile. Bazalwane, ngiyabingelela kakhulu phakathi omuhle wonke waseNgwelezane noma waseMhlathuze noma waseMpangeni namaphethelo. Sengi-introduce ke bazalwane, ngiyacela nathi siqhubeke sivule yona Luke chapter 23 encwadini uverse 40, verse 43. Alibonga igama lenkosi. Kodwa ngiyafisa ukuthi siqale sifunde ku verse 42. Alibonga igama lenkosi. Luke chapter 40 23 verse 42 kuya ku 43 kuphela. Amen. Hallelujah. From verse number 22. Sase sithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eparadise. Awu, amen bazalwane. Siyabonga mfundisi uMntambo, usekhulumile bazalwane. Umentionile ukuthi uJesu wabonakala ekhuphuka esiphambanweni, ibheke esiphambanweni, ethwele imithwalo, ephela izono, ethwele ihlazo okwakungeyilo elakhe. Haleluya! Kodwa wayesisitheka, ethwele, esindwa, ephethe isiphambano esigcwele ihlazo. Uzwakala eseshe sibaba bathethelele ngenxa yezona aseyithwele emzimbeni wakhe. Haleluya! Kodwa la ngithola uverse 43, uverse 42 la kukhona ke usesiphambanweni uJesu, uboshiwe noma uhengiwe kanye nezelelesi ezimbili, esisodwa singapha, esinye singapha. Esisodwa sizwakala simokha uJesu, simedelela, simeyisa, sithi kuye, ngoba wena you've been doing some claims ukuthi uyinkosi yamaJuda, uyinkosi ehene, uyindodana kaNkuluNkulu ophezukonke, pho kungani ungayisindisi wena, uzusindise nathi? Kungani ukanye nathi kule ndawo thina esikuyo? Alibonga igama. Kuzwakala lesesinye iselelesi simthulisa lo okhuluma kabi kangaka kuJesu, sithi, thula, awunalwazi ukuthi kahle kahle ungubani lo. Vele thina siyadeserve ukuthi sibe la, amacala ethu maningi kakhulu, vele sonile, kodwa lo kafanelanga ukuthi abe kanye nathi la, kafanelanga ukuthi abe sesiphambanweni azothwala izono angazenzanga, akadeserve ukuba la sikhona. Mina nawe siyadeserve, mina nawe sifanele. Yebo, sonile, singababulali, siyizoni, kodwa lo kafanelanga ukuba kanye nathi la. Emva kwalokho sizwakala sesibheka kuJesu sithi, uzungikhumbule embusweni wakho. Elesilungu sithi, remember me when you come in your kingdom. Hallelujah. When you come in your kingdom, please, dear Lord, remember me. Elithizwe encwadini kaMark, yes, some of you who are standing there shall not even taste death before they see that the kingdom of God has come with power. Abanye bena bayokubona ngisho ufa bengakaboni, bengakambulekelwa ukuthi umbuso kaNkulunkulu usenamandla okukhulula abantu ezonweni zabo, okusindisa umuntu, okuvusa abafileyo, okukhulula abagulayo, okwelapha izifo zonke awu umuntu azalwe nazo. Awu bazalwane, some of you shall not taste even death before they see the kingdom of God, that it has come with power. Abanye benu la ngeke beze bekubona ukufa ngaphambi kokuthi babone ukuthi umbuso kaNkulunkulu uze namandla. Haleluya! Kwake kwathenjiswa Mama uZulu uSimeyoni ukuthi wena Simeon, you will never see death until uzubone uMesiya efika. You will never taste death, ngeke uzukubona ukufa uzubone kufika uMesiya. Kunabantu abangeke bakubona ukufa until inkazimulo kaNkulunkulu yambulwe, until inkazimulo kaSimakade yambulwe kubo. Ethi indalo yonke iyabubula, iyabubula, ibubulela ukuthi Nkosi kwambulwe inkazimulo kaSimakade. Kunezinto ezingasoze zasehlela until kwambulwe inkazimulo. You shall not taste death until you see the kingdom of God has come with power. And you shall not see death until you see that the kingdom of God has come with power. UJesu ukhuphuka nezona, ukhuphuka nakho konke. Lo lesiselelesi into eyafika kuso sambulekela ukuthi no, lo muntu wombuso. This man standing here with us is the man of kingdom of power. Ngakho akadeserve ukuba la. Sambulekelwa iselelesi njengoba ke kwambulekela uPetro ukuthi abantu bathi kodwa wena uyindodana yoPhezukonke, wena uyindodana yoPhezukonke, wena uyindodana yoPhezukonke. Kunabantu abazobulekela ababaningi, kuthiwa some of you shall not taste death. Some, not everyone. Vele laba bangambulekelwe bazodelela, bazokhuluma into abayithandayo, kodwa some bazokwambulekela ukuthi he, thina kulendlu siyabubula, sibubulela ukwembathiswa, sibubulela ukwembathiswa. Ingubo engenziwanga ngazi izandla, kodwa ingubo ekhethwa ezulwini, ingubo yamandla, ingubo yenkazimulo. You shall not taste death until you see that the kingdom of God has come with power. Uzokhumbula embusweni wakho when you come, when you enter into your kingdom. Oh, when you enter into your kingdom. Wake wamkhulisa umntwana, Bishop, ngey'thukuthuku zakho zokuchina, ngamandla akho okuchina, usebenze emajalidini, usebenze ethi umntana wakho akhula abuse. Uthi inkosi, mntanami sengathi engakhula abuse. I wanna see the kingdom of my child. Ngifuna ukubona abantwana bami bekhula bebuse. Ukhulisa umntwana lapho akhula khona, lapho ahlala khona embusweni wakhe, lapho abusa khona, ngabe sakukhumbula. Akushiye emakhaya, uhlala emakhaya mama, useyabusa edolobheni, umbuso wakhe sewufikile, akasakukhumbuli. He doesn't remember you ukuthi bawunaye usokola. But ngiyabathanda oPeter mhla bethoba, bashikashike kubusuku bonke bangabamba lutho, kodwa la bebamba khona babakhumbule omana babo. Jesu, ngikhumbule when you enter into your kingdom. Uthi uJesu efundisa abafundi bakhe, Bishop, uthi manithandaza anothi, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, your kingdom come." Indaba ino-come. Remember me when you come into your kingdom. Your kingdom come. Uthi nihlale ninxusa njalo ukuthi umbuso wakho mawufike, ninxusa njalo niphile emhlanje, umbuso wami mawufike, nithandaza njalo nithi umbuso mawufike, ngoba isikhathi siyeza nosuku lapho umbuso uzohlala khona. Umbuso nombuso unombusi wakhona, umbuso nombuso unombusi wakhona. UJesu wayengakahlaliswa esumbusi, kodwa umbuso wakhe wawusukhona. Ebafundisa ethi anothi umbuso wami wawufika, umbuso wami mawufike. Yini uthi umbuso awufika? Uthi umbuso wami mawambulwe, mawambulwe. Ukhona umbuso, mawambulwe kini, mawufike umbuso, mawufike. Haleluya. Uzungikhumbula embusweni wakho. Wambulekela ukuthi hayi, ngeke, lo umbusi, lo is a governor, umbuso wakhe ukhona, and one day uyohlala on the throne. He will sit on the throne as a governor and uyobusa. He will reign forever, eternity, from eternity to eternity he will reign forever. Umbuso nombuso unombusi wakhona. Ngakho umbuso wakho mawufike, eNkulunkulu, usikhumbule embusweni wakho. Kwasho ukuthi selele sisenza le request nje, not knowing ukuthi vele izono zonke uJesu seyithathile zabangakuye, sesingesikhulelekile impela, bese kushoda nje ukuthi sambulekelwe kuphela ukuthi ungubani uJesu. Wathi uJesu, "No, do not worry wena, surely, verily, truly I will be with you." Amen. Uverse 43 usho njalo uthi, "Truly, verily, I will be with you." Igama ke bazana lithi "truly" lisho assurance, lisho assurance, lisho ukuqinisekisa, lisho i-validation, and i-validation ayenziwa noma ubani kwikhampani. Akusinoma ubani owenza i-validation. Umuntu wokugcina ovalidatayo, umuntu wokugcina ophasisayo, umuntu wokugcina ofaka isignature. Mase kufaka yena, akekho umuntu onga-unsayina lapho. Mase kuconfirme yena, akekho ongaguguqula lokho sekuapproviwe phezulu. Mase kusho yena, noma kuthiwa umthando oshilo, kuyakuphoqa ngoba vele ukwi-higher level. Gama elithi "truly" lisho ukuthi it confirms, lisho a promising statement. There was a promising statement uJesu asenza esesiphambanweni. Bamba nansi indaba: uJesu usesiphambanweni naye uhengiwe. He had no other option. Izandla zakhe bezibanjiwe. He couldn't walk on his feet. Izandla zakhe zibanjiwe. He couldn't touch, he couldn't use izandla zakhe. But because of being 100% human and being 100% divine person or divine 100% God, hallelujah, uJesu bephelele ngapha nangapha, ube uNkulunkulu. He uses his authority yoku-issuisha istatement esithembisayo. Akusinombani ongakhipha isethembiso, istatement esithembisayo. Only God who can do that. Only God who can do that. Only man who is in authority who can do that. Ngisho ngathiwa unama usesiphambanweni naye ubanjwe njengezelelesi, kodwa akusho ukuthi uyiselelesi. He's in the mission to set free abantu ezonweni. Hallelujah, hallelujah. Wakhumbula wasebenzisa amazwi ukuthi he is God. Wathi, "Truly, I will be with you." That's an assurance statement, unqi we-statement. No one ongakuphikisa lokho. And kodwa umuntu ongambulekelwe waqhubeka wahleka, wathi, "We uthenjiswa lo, mbuke naye, he's powerless like us, he's hopeless like us, sinaye la," not knowing ukuthi no, this is God himself o issue statement. Hallelujah. Igama elisho njalo elithi "truly" liyaqinisekisa. Ithi inkosi yenkazimulo isesiphambanweni, "Truly, I will be with you." Esimweni oboshwe yiso, inkosi izoba nawe namhlanje paradise. Truly, inkosi izoba nawe eyinkingeni odlula kuzo, mawami. Truly, the Lord will be with you. Ekwesweleni onakho, uJesu issued the statement ukuthi truly he will be with you. Namhlanje azange ayibala ukuthi okay, ubulele wena, selelesi wena, ubonakale lapha wena ugwazile. Wathi nje, "Truly, I'll be with you," because wayesebona ukuthi vele umsebenzi usewenzile njengoba la uzothatha zonke izono, usebaxolela izono zabo, sezingakimi, yikho eseyidlulisele kuNkulunkulu ukuthi baxolele. Ngakho-ke wonke umuntu orepentayo, aleluya, wonke umuntu ophendukayo usengenile embusweni kaNkulunkulu. Truly, I will be with you. Shall we all stand on our feet? Jesus. Oh, truly, I will be with you. Hinaya. Truly, I will be with you. Today, you will be with the King of Kings in paradise. Today, you will enter embusweni kaNkulunkulu kanye naye. Namhlanje uzongena enkazimulweni kaSimakade, uzophila ingunaphakade. Truly, I will be with you today, hayi kusasa. Isitha ubohlebela ukuthi inkosi ithe namhlanje, hayi kusasa. Uma bethe udokotela uyagula, it will take you 6 months ukuthi uphile, umtshela ukuthi truly, he said in his word he will be with me today. So I receive my healing today, I receive my breakthrough today, because he said he will be with me in the eternity. He said he will be with me at paradise namhlanje. Surely breakthrough yami namhlanje, surely healing yami namhlanje, surely ukuphila kwami okunaphakade kunamhlanje, surely i-miracle yami namhlanje, hayi kusasa. May all the God bless you all in Jesus' name. Thank you, Jesus.